hey akho umuntu lapha kabe kho umuntu umhle kule phone atshela ukuthi uzami bafowethu kunene imisebenzi hawu sondelani wengane zakwethu sondelani sengifikile ngizokwenza isimo esiphuthumayo lapha bizanani phela bozanani ngobuningi beni bizanani nawo nomlilo sivele seliyasha nawo nomlilo liyasha manje bizanani kuyaphuthuma yebo uyabona wengane zakwethu bafethu yazi ukuthi eyibhlungu lento ucela ukhulumile la ekseni wakhuluma wayikhohlwa ukuthi ungqangqoshe wasenza sengathi ucommissioner weqe imncele nje mayikhuluma kanti ukucela usopolitiki asefikile kaMahansi athi amahansi laba abantu bafuna ukukinatela ubaba khona namhlanje nje ebusuku yonke lama submission abawenzayo ke yonke into nani bafuna ukukinatela ingane kaMamzobe namhlanje eke ebusuku ngo-12 bayekinatela deadline yabi kusasa angazi ke ngane zakwethu mina ngiyaxoxa nje ngiyanixoxela ngoba ngiyanithanda nezihlobo zami ukuthi khake mina bengayili uyobuka enkandla anginamashezi vele amashezi asinawo sengibheke khona ke njengamanje enkandla cha ngani ukuthi ngiyanixoxela nje njengomndeni wami ukuthi mangifa nazi ukuthi ngifele enkandla futhi ngifele kuyovikela ikhehla eke elidala kwaZulu Natal eke kuyilona eke elakwazi ukuthi lelwe inkululeko yakithi umzulu oqala wabomongameli cha wengane zakuthi mina ke ngisabi lutho noma ngagana abafazi abahle ngibe nobhududu lweingane ezinhle kodwa makufanele ngife manje ngifele mina iqiniso ngalifela ngane zakwethu ziyakhala ke manje bafowethu sibe sabani ngempela laba bantu bathunywa belungu man shit bathunywa belungu nizithutha nina nibawoni man